Nginamukela uKhensani TV. Igama nkhazimulo. Mamusha i-channel ngicela subscribe khona uzothola ama-video esikhathi siwakhipha. Nganze ethongo. Hayi. Ngave phasela ngobusuku bonke uyabona ngisagqoka isheti elifanayo. Semzinga abantu. Siyasebenza. Cha, angizange ngisho ukuthi ngiphumela abantu, nginezingane mina la. Ekufanele ngiyofaka emgedeni ezinabaluzi ezinye. Zidinga ukuthi zihlangane nedala la zingeke zihambe khona zodwa. Angizwi futhi uma bengashongo abantu abadala. Ngisho ngibefaka le video ngoba ngiyabona ukuthi nikhathazekile. Ngiyanithanda. Yebo nganidiscipline noma ningibone engathi ngihashi kodwa ngiyanithanda phela iqiniso fanele lithole. Ngoba mina ngibhekile ikhukhu. Ngibheka ukuphila kwakho. Awonke ngicacisele. Ngoba ngiyabo baningi abafona bekhala umkhulu Nkosi yami. Kade kuthiwa nginje kanje. Lalela. 5,000 years back before Christ, 5,000 BC. I-human race, abantu, kade baba khona. 5,000 years back. Mawuyiphupha i-mermaid, ngiyangizwa. Umphupha untomfishi. Kuyakhombisa ukuthi wena 5,000 years back ekhaya. Kukhona mhlawumbe oyikhaladi, oyizalo umuntu owumlungu noma oyindiya. Mawungakazi uyiphupha i-mermaid. Awunayo inzuzo. Ezosebenza 1. Kuye kwenzeke kumele lapho indabuka ayibone inzuzo mekuhlolela. The reason ingazi izosebenza ngoba uyikota khaladi wena. Mhlawumbe uyikhali nje liyikota lasela downloadeka kakhulu. Ungaba umZulu 100% ngokukhuluma kwakho ngoba bakho umZulu noma akho umZulu. Kodwa 5,000 years back awazi noma unokhokho kade eyikhaladi oyinobaba umZulu. Lelo khaladi lafihlwa ngenxa yama-apartheid le emuva 5,000 years back. Lafihla lokhula nesizwe sabantu abamnyama sashada abantu abamnyama kwazi kwafika umuntu onjengawe. Manje uyabona uzama ukwenza ama-dread, inwele azivuma ukwenza ama-dread ngathi ezekhaladi. Noma inwele zakho zijize azikho azifani nezabanye abantu. Enye isayini okukhombisa cha. Kukhona into ekhona. Omunye umuntu uyaba nenwele ezamaqatha ngoba usadownloadeka kakhulu kodwa uthi 5,000 years back before Christ, before 5,000 years BC basho njalo abelungu. Ngoba kade sasiphila emhlabeni. Kwahlangana umlungu mhlambe ehlangana ne-slave noma mhlambe ehlangana ne-maid yakhe isisebenzi sakhe. Wambatha naso masikhule sosisebenza sixoshe. Sibuyele emakhaya. Kukhule leyo ngane enjalo ikhaladi ihambe mase leyo ngane benezukulwane ishade nabantu abamnyama kuphela ngoba phela kwakufihlwa kuqala. Uze ugcine uyafika usunenwele zamaqatha. Kodwa kubalekile mawuphupha i-mermaid uzazi ukuthi uyi-hybrid. Kuhlanganiswe izinhlanga ezimbili. Ngiyangizwa. Unobukhaladi noma ikota khaladi kuwena. Make wayibona. Makuthi ubonile imelaphi indabuka ayikaze iziveze kuwena. Kule mndeni leyo 4 kababa wakho, kama wakho, nomalume kababa wakho, nomalume kama wakho. Showcase ukhona umuntu le emuva 5,000 years back. Mawukuthi umelaphi indabuka ukubonile into nawazi uyibone. Likhona igazi noma i-trace yokuthi uyimix masala. Okay? Kodwa kusho ukuthi kuweni izosebenza. Phela ingakho abantu abanenzuza ngempela uzathi umuntu omkhulu ukuthi angiyibulali ngizwe amazwi la endlebeni ukuthi ngazibulala. Ziyabanda inyawo, ziyabanda izinqa, kubanda izandla, akuvale kumsebenzi uvale yonke into. Iyaziveza inzuzo. Lapha kujiki noma unamaqatha enwele unayo ngoba ama-symptoms ayo ayakhombisa unayo. Esefike sisibheke ukuthi njoba unayo izosebenza yini. Iphuma kama wakho, kababa wakho noma komalume mama wakho noma komalume baba wakho. Abaluzi mawungakazi nje uphupha ijazi ngoba into enesidina into eniyenzayo uyayaphuzela uhambe uyohlola athi umuntu unejazi elinje kanje kanje. Ungabe umlalela umelaphi wendabuko mekutshela unejazi elinje kanje. Uthi ngiyabonga nkhazimulo, ngiya-understanda, ngiyahlonipha Makhosi kodwa ngifuna ukuthi ngilinde okhokho baconfirme lezo zombatho. Mawungakazi ubone ijazi kodwa kuluma amadlebe. 99.9999999% unabaluzi. Ngabaluzi abanawo amajazi. Ngiyangizwa. Kuye kwenzeke ube nabaluzi nesithunya.
They are both ama-spirits, abalozi ama-prophetic spirits, mase khona isithunywa sokuthandaza noma kube khona isithunywa sokuhlola. Okay, kuyenzeka. Kodwa fanele phela ulibone ijazi. Uma ngaze ulibone ijazi, cha, unabalozi wena. Ingakho indlebe zisaluma, zikhala amakhwela zivalekile. Nomndawo, chaza ukuthi wena unegazi labantu base-Afrika. Mhlambe wena uzalwa ukhokho wabaleka ngesikhathi kwakubulawa abantu wahamba ohlala le waphinde wabuya. Noma uzalwa ukhokho le emuva, noma umuntu ole emuva wafika ngaphandle. Wambasa nogogo bethu la. Kwazalwa ingane naleyo moya le-South Africa neyangaphandle. Uyikhaladi yelo umuntu omnyama ngoba phela sekukhona umuntu waseZimbabwe nowale South Africa. Ngifuna ngenza umzekelo lapho ukuthi yingakho phela uphuma indawo. Kwamanje iy'nkinga bafuna abantu base-Afrika, nyabanyanya. Inzondo-ke nje esinayo-ke la. Ingakho phela kuhambe kuvuke bona ozinyephobia ngoba imindawo yayibuye babebulawa amandawo. Bebulawa abantu bafakwe ezibeni. Kusayileyo umkhokha ingakho phela iqubuka izinaphobia. So sengingicaciselile. Uma ukuthi awufuni ukulidla igobongo labalozi, ufuna uqhubeka empophomeni. Hhayi, ungintshele ngoba ngidideka. Bazongitshela abalozi abantu ababa amabutho noma mhlawumbe ababelwe entabeni beshona phansi. Kodwa kakhulu kuma umZulu nje 100% Zulu kwi-DNA yakho akukaze kube khona i-downloading noma mhlambe ukuhlukana kwegazi. Uzoba isinguni and izangoma zinamandla nibhasobho. Maziphatha umuthi ngempela zingakulahla phansi. Zingakubulala nokubulala zinamandla uhloniphe isangoma. Ngiyangizwa? Uyahlonipha. Ngoba leyo moya wesinguni unolaka. Unolaka njengembuzi. Kuyenzeka uma umZulu ube nabalozi umZulu phaqa ngokwazi kwakho. Usungayena umZulu phaqa. Kusukele emuva mhlambe kukhona ukhokho wakho umZulu owathandana neXhosa. Lelo Xhosa lazalwa umuntu waseZimbabwe, eMosapa. Zalwa ukhokho ephuma koZimbabwe, eMosapa. Zonke le ndawo. Awukwazi ukuba nomlozi nomndawo ungayona i-mix masala. Wena uzobe isinguni nje. Yilo engifuna ukucacisa. And into enesidina anive niphatheka kabi uma singanitsheli ukuthi unenzuzo. Uma ungenayo unayo. Inzuzo ezosebenza izokuhlupha kanjalo ukuthi ungaze ungabulala kuphele yonke into ungasebenzeki iphuphume izisu. Futhi leyo nje izinzuzo zisuke eseduze. Sho ngempela kukhona oyi-India la eduze kakhulu. Ungicacisele. Malifika idlozi kuwena liziveze njengoRamaphosa noma uJacob Zuma noma uNelson Mandela noma i-president. Most of the time idlozi lenzuzo lithanda ukuziveza kanjalo. Lizama ukukhombisa i-ranking kwisizwe ukuthi mina ngumuntu ogada isizwe sengiwukhokho wokhokho. Yilo muntu obizwa okhokho bakho ngengane encane. Semdala kakhulu kade alala. Zama ukukhombisa uhamba nobani. Okay? Angazi-ke ngoba mina nganitshela ukuthi ngaphezulu kuwumfula ngaphela kunetha imvula. Usuzobhayiza-ke manje. Uthi mkhulu angingasho uzobhayiza ngoba nishongo khona ubuzela uthi mkhulu inkanyamba le inzuzo yaphezulu. Uyabona manje u-understand. Awu-understand ungitshela inkanyamba inzuzo yaphezulu. Uyangizwa? Angifuni ukugxila kakhulu ngenkanyamba ngoba loyo moya loyo bancane abaphiwa leyo moya and baze bawuthole akuyona imfihlo ethiwa nginivezele yona la. Yingakho 90% wabo bethwala. Uthole ukuthi uyafika kumndeni bonke bagunde imbungculo. Banothile. Njalo ngenyanga ngonyaka banele ngesilwane emanzini. Uma bengakwenzanga lokho uyabhubha uphele lo mndeni. Angisho ukuthi wonke umuntu ogunde imbungculo uthwele. Ngihlebela ukuthi kuye kwenzeke kanjalo. Inkanyamba ngeke ngikhulume because inkanyamba ire ngalendlela esimangaliso. Ire. Uzobona ukuthi ikhona usayinwayo. Futhi angakutsheli noma ngintshele ngoba mhlawumbe uzosola ukuthi uphuma iyashini namakhanda amaningi. Uphuka amabhanoyi. Cha, ibhanoyi leli elimele futhi nesithunywa saphezulu. Lezi egijima nezulu. So angifuni ukukhuluma kakhulu ngenkanyamba because ngiyazi umuntu mayithola kusuke kunjani. Hhayi njalo usuke ethwele. Kodwa ngiyabazi ukuthi it's very, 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 very rare. Yeah, kuyenzeka ukuthi ube nenzuza kanti le emuva ekhaya kwakukhona i-China. Phela ingakho niyithola abanye namehla adonsekile noma athe uze uthi wazwa namehla amahle. Aphumaphi lawo mehla 5,000 years back.
awazi kwakwenzakalani ukuthi uzobe ikhaladi noma ikota khaladi kuphumaphi. Hamba ufike udonsa ama-chromosomes akho ne-DNA, uhambe ufike obheka lapha elebhu ukuthi ngempela ngempela umlando wakho uphumaphi. Inkinga ukuthi awunayo imali, so landela amaphupho akho. Awukwazi ukuba nenzuza nje uma-100% DNA umZulu, uzobe isingoni, noma 100% ihlanga olulodwa, whether umSuthu, uMpedi, umXhosa. If you are 100% one thing, inzuza it's amalgamation, it's a conglomerate, ukuhlangana kwezinto ezimbili. Ingakho ubona ufishi ngezazi nomuntu aphezulu. Futhi okugcina, uma uthwasela umndawo, lapha ngiyathanda ukuthwasa, uthwasela angazi inkomo zamanzi zweni ithwaselani, okay. Musa ukudlala abantu bethwasela umndawo, uthwasela inzuza. Umuntu wamanzi njengami uthwasela umoya owodwa wamanzi, futhi angazi uthwasela ngoba uyazenzela. Amanzi kachaza kulenye ividiyo aya-shape shifter. Uma ufaka amanzi enkomishini ashintshe ishape, uma ufaka kujeke ashintshe ishape. So awukwazi ukuthwasela inzuza uhambe uthwasele umndawo, uhambe uthwasele umlozi. Uma umuntu wamanzi uthwasela one thing, and uze umuntu wamanzi uba uthi hamba uthwasani ngoba ibona abazokwenzela. 90% of umsebenzi uzokwenziwa through the dreams. Lo 10% uzohamba uhlangana khona ey'ndaweni ey'sabisayo, ey'julile nje. Ungene ezizebeni umbone ubhalaxane ohleli nje ekulindile. Ya, ilelo nje iqiniso ngoba manje ilona elibuhlungu, kwalinambitheki. So sengisho kuninayo nifuna ukujahe ukhamba, nazi sine ukhona la uzohlangana khona. Amandla awatholi nje le silver platter, kwakunjalo. Usuke unenhlanhla, okay, kodwa nawe fanele wakhunge. Abanye benu into enihluphayo, ithongo selilaphekile. Into eyinkinga awufuni ukwenza iy'mbuzi. Kade bekhombisa wena awufuni. Ufuna ukubanika iy'nkukhu kuphela, uyancitshana. Into eyinkinga futhi awufuni ukuthi into lapho ndabuka kulele ngaleyo mbuzi. Ufuna icwiye leyo mbuzi, intshontshwe, ntshontshe inyongo, ntshontshe incekwa, ntshontshe imswane. Awufuni. Manje uzolapha kanjani awunasiphandla esandleni? Ufuna babhoboka awunalutho, bambathisile. Kufanele sintshele amaqiniso ngoba uma kufanele nithenge iy'moto niyazithenga. Uma kufanele uthenge isicathulo, ikhavele 8,000 noma yamalini, kodwa akwazi ukuthenga imbuzi ya-2.5 uhile abantu bakini, bakubhoboze ubambathe kahle kuvuleke iy'nhlanhla. Bekungenambeleko, kungenamhlweno, kungenalutho, awufuni lezi zinto. Ulobeka iy'nkukhu, umkhulu angazi indaba, cha uyazi. Kade ubona imbuzi. Okay, bakhombisa inkomo phela. Fona phela mkhulu, uma bengikhombisa inkomo, ngingacela kanjani ukubona nginamadla enkomo nembuzi. Ithonga langempela lazwelana nomuntu, and idlozi langempela ne-time limit. Idlozi umlozo kokukhandwa, iy'poki lezi zingenayo i-limit. Ulapho uze ube na-80 na-90. Kuyenzeka ube nedlozi enomsebenzi omude, kodwa sebancane labo bantu. Uma ukuthi nginamanga phela baphi abantu abanempunga, abanamabhayi? Hamba namhlanje ubabheke emgaqweni, bambalwa. Ingakho kukhona iy'ngane kuphela njengathi ezinamabhayi. Kukancane ngempela ukuthola umuntu ngempela osehlale somnkantshubovu, useyisalukwazi. Omunye usuke esemdala kodwa suke sekade sahamba isidalwa, kodwa usahlole kancane. Mengenaso isigubhu, engathwele, engathebulanga amandla abanye abantu, hhayi unedlozi elinenhlanhla. Line-time limit idlozi ngoba likhona into elizoyenza. Into efanele u-understand-e, khona into elizoyenza. Ngaphambi ulunika umthwalo uthi wena ufuna imali, ufuna lokhu, ubuye lo muntu kwesibili ngoba khona into ezoyenza. Into eyinkinga awufuni ukumnika ithuba ukuthi enze into afuna ukuzoyenza mase eyakushiya ahambe uphile impilo yakho. Yebo, likhona idlozi lithi mina ngangingenamsebenzi ngingenalutho, kodwa khona into engizoyenza la, mase liyenzile lithi ngiyabonga, bye-bye. Lihambe nomzima, likulahle liphushe eceleni selilaphekile, uqhubeke nempilo uphile nje i-normal life. Ngiyangizwa? Angingabi mude, usazoba mude umsebenzi. Ngiyathemba nina eni-understand-anga ngenzuza, ni-understand-ekile some more cause ngiyayithanda inzuzo, ngiyayithanda. Akekho nje ufika kumina ethi mkhulu ngicela ngizwe kuthiwa nginabalozi. Anisaboni ne-pattern ukuthi wonke umuntu nje uze nenzuzo nesithunywa. Awusabuzi indaba ngaphupha amajazi kodwa kuthiwa ngithenga amajazi. Uwathengelani ngakhona for imidlozi? Hhayi, kulungile. Ngicela nibe nosuku oluhle. Sesivukile thina. Makhosi amakhulu.